kwezemidlalo ngalesikhathi ngibingelele kuphi nakuphi la ubukele khona mawukuthi usuku lakho lokuqala ukuyona le channel. Make sure ukuthi ke uyasubscribe kuyona i-channel, ungaphinde uciphe notification bell ukuze kuthole ama-notification uma ke kukhona ke i-video esiyifakayo. Mhlambe ubuza ukuthi ke senze ke laphana ke ukuhambe laphana ke umdlali we-Orlando Pirates laphana ke waseswini laphana kuThembinkosi LORCH ephikelele kulona ke iqembu leMamelodi Sundowns. Mhlawumbe ubuza ukuthi ngabe ubani ngempela ke uzovala isikhala sakhe. Baningi ke abadlali kwe-Orlando Pirates ngempela ke abasezingeni impela ke ngempela ke abangazivala isikhala sakhe ke laphana kuThembinkosi LORCH. Kodwa ke laphana umthombo ongaphakathi ke laphana kwe-Orlando Pirates uqinisekise ukuthi ke laphana kuhamba kwakhe uThembinkosi LORCH kuzodala ke amathuba ukuthi ke laphana ke umdlali laphana ke usuka kuyona iMamelodi Sundowns laphana kulesedi kapinga impela ke akwazi ukuthola i-game time. Lo mthombo uthena impela uyathemba ukuthi ke laphana kumuntu ongavala isikhala sakhe ke laphana kuThembinkosi LORCH uyena ke laphana ke kulesedi kapinga. So lesedi kapinga impela ke ngathi ke sombona impela ke emidlalweni yayo iOrlando Pirates. Lo mdlali ke impela kusadlala ke umdlalo nje owodwa kuyona ileague, waphinde wadlala ke imidlalo emibili ke laphana ku-M108 kanjalo ke nomdlalo wawuyona ke laphana imidlalo yase-Africa la i-Orlando Pirates impela ke eyashawa khona. Kuthiwa ke lesedi kapinga impela kuyena ngempela ke usemathubeni ukuthi ngempela ke avale ke laphana ke isikhala sakhe ke laphana kuThembinkosi LORCH. Relebogile Mofokeng naye ke ungomunye wabadlali ngempela ke abapraiswa ibona ke abalandeli ukuthi ke laphana ke ithuba naye impela ke kuseyilakhe impela ke njengoba kuhambene kuThembinkosi LORCH impela ke amathemba bawakubeke kuyena. Kodwa ke lapha nomthombo uqinisekisa ukuthi ke lapha nolesedi kapinga impela kuyena uzothatha ke indawo yakhe lapha kuThembinkosi LORCH. Kuzona ke ezimnyama kufisa ukwazi ukuthi kuthini uphawula kwakho like video bese uyasubscribe kuyona i-channel, ungaphinde ucommentele ke lapha no-comment section usitshele ukuthi wena ngabe ubona kanjani, ufisa kube ubani impela ke uzovala ke sona ke isikhala yesaThembinkosi LORCH. Okwamanje ke video ethu kasibambe la, nisale kahle.